Ingelele emakhaya babukeli sesibuyile futhi namhlanje kuphile emagameni kuthuba the first and the mighty uthuba ehloko omkhonzo odaba kaphansi le edumbi njoba sasithembisile sokuphila emagameni sathi sizobuya nenye ingosi yethu siniphathele futhi omunye wabaholi bamaqembu kaCothoza njoba nazi ke futhi ke la ekhaya angisuke ngahambi ngede ngisuke ngihamba nenkondlo mhlawumbe khona ongathanda ukusho mfowethu angiqale ngibingelele nje ebantwini kanza kwethu ubafana lo wakandla amandla sibonga imbongi umfana odabuka phansi ke eDiwombe kwagaya umuthi sasiphinde sabuya ke hlezi sithembisa ukuthi thina sizobalanda one by one konke sibuye nabo bela sibuye nabo bakhona bala khona baphethe inkonto nyaka uphethe bala ngiphethe ngizothi ngiphethe insizwa inkonto yabo nakho insizwa ezakhe emncelini wodumo inkonto yabo zithi le insizwa ayikuyabheda ngoba zilapha emncelini wodumo nje makusuka ibishawa thina nakho kushawa inkonto bafaka mfowethu bekwazi ukubingelela abantu abafowethu njengoba sebefikile la ngaphakathi kohlelo ngizocela nje ukuthi ngiqale ukuthi inkondlo bezazi seqala ukuthi ubani simphethe njenga namhlanje cela uqala ngawe baba Mkhwanazi uthi nje uyidala uthi ubani uqhamuka kanjani ngibingelele bahlonishwa ngibingelele nje ke emagameni ke podcast la sikhona namhlanje obingelelayo ke ukhethi ngwakwamkhwanazi Sibongo eMsinga kwamajozi eMthaleni isigodi ngaphansi kweqembu lePhumo Recording Stars bahlonishwa bami kanti ngihamba nensizwa la uhamba nobani wamkhwanazi ngihamba nensizwa yami la neshaw alitha lapha kwagodini zikamile ijongelisha lamaphikankani but phefumula bingelela abantu mfowethu bayakwazi abantu angibingelele nje ababukeli emakhaya indawo kwehlukahlukana nje la kuzofinyelela khona umbukiso la kufinyelela khona lo mbukiso ukhuluma nje manje uzikamile lensizwa kodwa la kwethu usibusiso ngwakwaXimba khona eMsinga kwamajozi eXushaneni isigodi siyabonga siyakwamukela mfowethu sanamukela nje ekuphileni emagameni podcast siyabonga kakhulu mhlawumbe baba Mkhwanazi sicela nje ukuqala la mhlonishwa uCothoza lo uqala nini noma ujoyina kanjani mhlawumbe umuntu aphinde adlulise nje kahle kubabukeli emakhaya ukuthi njengoba sivakashela namhlanje konke sizokuphendula lana sobe sikuphendula kungaphakathi kweqembu lePhumo Recording Stars njengabahlonishwa njengoba sebesibuza imibuzo abasibuza yona siyincokolela nje ngomculo kaCothoza akukho kubi kunjalo kuhle iqembu lePhumo Recording Stars iqembu nje elizinze khona la eGoli ngale endaweni yaseThokoza ngokuhlala ke siseThokoza lapha ehostel insizwa enginazo insizwe ezahlukahlukene indawo ngendawo kusho ukuthi iqembu labo njwa kahle ngo2012 ukuba khona kwalo kunensizwe sasizinazo ke insizwa engasekho enye yakwaNcimalo enye ikhona yakwaGoge kodwa isise emakhaya ngokuhlala insizwe sabomba nazo leli qembu masiqala nje sikhuluma noma mangiqala nje ngikhuluma ngendaba ukuthi hey ngibona nazi insizwa sezininganyana ezincane mhlambe kukhona nesingakwenza ngathi intalento yakwaZwide nale yakwaGoge sase sanikela kobaba abadala okungubaba uManyathi baba uSithole nobaba uMbatha abangekho ke kodwa la sayothi bobaba sicela nisondele eduze kwethu kuze nizokwazi ukuthi nisikhalime ngoba sibancane sosuke siphambane sodwa basondela ngempela ke sawuqala umsebenzi 2012 ngicabanga ukuthi impela umdlalo wethu uqalwa ngoSeptember 28 ngonyaka 2012 eAuditorium sadlala lapho ayisadlala kahle sadliwa babanje kodwa nje siye saqala ukuba baningi eholweni impela nje ukuzinze eholweni ngo2013 kusuka lapho ke sayidudula ke kwazi ukufika manje mhlawumbe mfowethu uhlangana kanjani noCothoza uqala kanjani usunesikhathi esingakanani umculo nje engithe mangiqala nje ukuhlakanipha nami nje ngumfana ngoba umfana okhulele emakhaya kwawumculo nje enguthandayo engithi mangulalela kube umculo mhlambe enguzwa ngaphakathi uhlabile ngokuthi nje besikhula ke besicula ke ezikolweni nje ke kwakuneqembu angiliculela ke ekhaya kwakuthiwa ithemba labasha
Themba lakashi. Lisemakhaya ngokuzinza lisemakhaya. Kodwa ngithenga ukuthi ke ngokukhula ngafudukela ngapha eGoli ngokuzobheka amatoho. Yeah. Ngafike ngathola ke insizwa zangakithi ke lezi engaphambili obaba. Kwasho ukuthi ke ngasondela eduze kwazo ngoba nami ngangifuna ukuba umfana nje oqoqekile ongahamba etholakala izo zonke indawo. Cha ngacela ukuzocula ukujoyina futhi ngamukeleka futhi ngezandla ezimhlophe. Njengomfana okufana akhuliseke ngendlela eright eqondile. Mana ke mfowethu ngifuna ukubalansisa ngiyayithanda into Mondlo. Kuzo zonke indlela wavele nje waqala nje leya nje. Ukuthi nje uvele nje ungene ngayo isicathe ukuthi cha na indlela nezofika ngene ngawo khaqha ngenele. Ufike ucule nje indlela mfowethu kukhona ibhazi laphana mfowethu. Kukhona otena kukhona ini njalo njalo. Kunje kuzo zonke ngavele nje kwaqondana nale. Kushuthi nje indlela kahlahle engiyikhonzile. Yeah. Ngoba indlela mhlambe abantu abaningi abayi bengathanda ukusondela eduze kwayo mina ngiyithanda ukuthi ngisondelana nento ezongipha challenge. Yabafana nongane futhi. Nongane yabalethe indlela. Fika mfowethu abalethe nongane. Hayi cha Thiwa lokho ngane. Thanda ufishana iguqa lela ngifuna iguqa. Njenga kwasho ukuthi indlela nami engizwayo mangicula phela kuyahluka. Kunento ukuthi uma uyicula uze uthi hayile ngiyakhona ukufitha kiyo. Sho nami ngaba nenhlanhla ukuthi mangithi ngiyacula bese ngizwa ukuthi hayi cha la ngingakhona ukucula kanje. Kodwa yazi ngiyabuka enye ivideo yabo iPhomoroi Golden Stars. Sure. Ngibuka umdlandla anawo ubaba uMkhwanazi. Mhlabe baba uMkhwanazi ukuphawula le energy engaka ivelaphi kwelapha stage ngoba hayi amaphika kankani khohlwa bekangena hayi khohlwa mfowethu. Hayi kahle into iqala eGymini ngisho kanjalo. Iqala eGymini la iqala khona. Bese kuba ukuthi ke nawe phela nje uphambi kwensizwa ukuze nazo ijabule. Yini enokufanele uyenze ukuze emva kwakho bebe right. Mina nje kushuthi ngizothi ngidalekile ngoba noma ngathiwa siyodlala sidlalela nje abantu akukhompito. Angikwazi ukwenza kancane ngizosho njalo angikwazi ukwenza kancane. Ngiyenza ngalendlela nje. Siyakho elindelekile uyabona mhlawumbe ngebe enkulu komunye ngabancane komunye kodwa le engisuke nginayo yonke ngimake sure ukuthi ngikhipha yonke ukuthi cha ngifuna ukuthi nobukayo athi ebuka iqembu nami bengibuka futhi kakhulukazi malisamile iqembu ngikholele ekutheni kufanele kube yimi engisebenza kakhulu and then malinyakaza lona ngibe sengiqedile mina seliyofinisha lona so iyona ndlela ke ngeke ngiyitshele ngayo ukuthi noma amathambo ngiweza ukuthi ayaqina manje kodwa nje sisagcuma impela ngisagcuma nabo abagcumayo ngoba ngisuke ngenzele ukuthi kube kuhle futhi kube mnandi nasemehlweni ozobuka abone ukuthi ubuka into right. Yes. Mhlawumbe baba uMkhwanazi ngicela usibalansisa la eGoli zimbili inhlangano. Khona inhlangano yekhaya kukhona inhlangano yephimbo. Mhlawumbe nje kafushane asigxili la kwezinhlangano kodwa ukwazi nokuthi ababukele emakhaya bebe nawo umqondo ukuthi kulezi yanhlangano ezikhona eGoli ezimbili iPhomoroi Golden Stars iwela kiphi inhlangano. Cha kusobala nje ke okwami igodini ingaphansi kwenhlangano yephimbo. Yes. Ngaphansi kaBabulufuni. La ngisebenza khona neqembu legodini. Mhlawumbe nje ngizothanda ukubuza kuwemfo kwaXemba. Mhlawumbe njengomuntu ofikile kulomculo kaCothoza. Mhlawumbe kule minyaka oqale ngayo kuze kufika manje. Kukhona mhlawumbe osukubonile kuushintsho okuhle mhlawumbe ngaleyo ndlela thize. Noma okuhlukile kunokudala okwakwenzeka kuze kufike manje isikhathini samanje. Ngathi khona. Yeah. Khona ngoba mhlambe ngesikhathi engifike ngaso nje angithi mhlambe isikhathi engifike ngaso bekungakaze kube bikho mhlambe la kuthiwa siqashwe khona mhlambe uhulumeni mhlambe siyodlala kanjalo kodwa nje kamva izinto ezikanjalo seziyenzeka siyaqhamuka futhi siyabonga la kwinto enhle le baba uMkhwanazi baba kuneyingoma lapha kwaPhomoroi iPhomoroi ke inkondlo inamandla ndawo zonke noma ngizothi ibukhali ndawo zonke
makufuneka ingoma yejaji imessage qhamuka isitini nje imessage yabo makufuneka ingoma yenkani ila ubabona khona ukuthi bakhona hayi abadlali abantu hayi osajuluka umkhona kahle hayi bale inkanda abantu mhlawumbe lezi ngoma leziyana babumkhona zikanjani zibhalwa nguwe mhlawumbe noma nemember nje yaseqenjini evumelekile ukuthi isondele mayiphuphile ngoba phela abanye bayaphupha evuke mhlawumbe ehlebelelide etilide nayi tshekile awuyiqonda awuyibeka nje hayi cha eqinisele liphelele nje ke engomeni sisebenza ngokubambisana sisebenza ngokubambisana noma ke ingoma ngobuningi ke izingoma ezikhandwa uUK Tholo kwaMkhwanazi should leyansizwa kwaMkhwanazi yona ke isikhathi esiningi nje khanda ingoma zakwaGodini kodwa bese ithatha kizisa ensizweni and then insizwa ke bese ziyakwazi ukuthi nazo mazibuka ngoba sisuke phela ingoma angeke ibe mnandi njalo ngaphandle ukuthi siqake sishuta yoqhamuka kanje so bese sifake insizweni insizwa nazo sikwazi ukuthi siyibuke ukuthi okay maye kanje singayidlala kanje kodwa nje ke umsebenzi wona wonke ukukhandwa kwengoma sokukhanda siyiqembu ngokubambisana noma ngayibhala ingoma phansi kodwa umsebenzi usuphelele siuqeda neqembu yes mhlawumbe sase kula ingoma mangakhe mhlawumbe ama-album esenwakhiphile ni Phomo Recording Stars noma umculo nje sonke senukhiqizile hey ukuthi awu9 since 2012 ukuza manje senenze ama-album awu9 hey bingalali ngicabanga ukuthi i-album yethu yokuqala sayenza ngo-2014 sayenza ngo-2014 sisizwa ezinye insizwa ke zangakithi ezasibuka nje zasebona ukuthi hayi kodwa abafana noma kunjena ke kodwa ukuze nizokhula ke singene lapha khona insizwa yakwaMncwabe nensizwa yakwaMchunu sangapha ngakithi ke esakwazi ukuthi impela nje sisiqonde ngqo ngo-2014 ukuthi ake sihambeni sinikhudulele lapha noma kwafike kwabanzima kodwa kwasinika ubuhlakani kwazivezela ukuthile ngoba sakhipha izinto ziyenzeka kwase ukuthi ke ngo-2015 sakhona ukuthi sikhiphe iCD yethu yaduma kakhulu ama-Yellow Bone sayikhipha ngo-2015 ama-Yellow Bone 2016 seza ngama-Bless seza ngoklama 2017 2018 seza ngebhajaza lami 2019 seza nge-divorce bhajaza lami kulandela i-divorce ugilwele libhajaza mangaphosi baqala nge-album ethi I love you mangaphosi spell album enokuqala ethi I love you no akusiyoqala leyo ya7 lithi I love you ya7 lethi yokuqala angithi ke lapho masuka 20 sengisuke lapha kwi-divorce sabanjwa i-COVID sabanjwa ile-COVID sabanjwa ukuvetheke sasitakake sabuya ke lapho sengithole lo love omunye ngazi ngiyayilava kunengoma laphayana Nkwali yenkosi ethi Nyawupe isihloko sayo laphana le ngoma leyana nganganibona nishana sejajini le ngoma inamandla ikhuluma izinto ezenzakalayo ukuthi lezi ngane eseyigcina siyibamba abazali uyabona zifuna le mali ziyothenga ngayo le nto ebuza umkhwanazi ethi yini leyo bethi Nyawupa bafuna usuka awahleli bafana usuka le ngoma ivela kanjani isuka kanjani le ngoma leya no ingoma leyana sayenza ngo-2016 ngaphansi kwe-album ama-Bless masenza le ngoma bekufanele ukuthi bekusho nje unyaka nonyaka sikhanda ingoma yokuyocompete bese ingoma zethu ngenhlanhla yazo ayivamanga ukuthi mhlambe sibe nengoma engakaze imtholo number 1 esikhandile kodwa nje Nyawupe isishosha izona ngoma ezaqeda abantu ezahluphi ayizabaqeda abantu but namanje futhi manje ngaya ngaye stage ibuya nenombolo ayibuyi lambatha ifana nengoma ye-COVID
esayikhanda ecorona naye ayibuya ilambatha lezo ngoma so ingoma engiyithembayo ongangithola ukuthi njengoba ngithi yanga 2016 kodwa ngakusasa ungangithola ngicula futhi ifike ngwine ngayo ngoba izinto ezikhuluma ngezinto ezenzekalayo njengale enyawupe nje uzokhumbula ukuthi la siseyinkingeni zokuthi abantwana laba bethu bathanda kakhulu ukubhema lezi idakamizwa ekugcineni lezi idakamizwa zibuyisisele endlini zibuyisa isigebengu endlini iyabuya lengane la ifuna le mali uyothenga lento intshontsha yonke into uma ngabe isalukwazi sinendawanyana esiphanta kiyo sizama imali noma mhlawumbe umholo ngelinye ilanga siyafika kumuntu sekashaya umama wakhe ufuna yini le mali yothenga lento uyabona ila sikhala khona ke ubona isalukwazi ke sesikhala ke sicela nabantu ukuthi hayi magcine ngifa anongisiza nje makhelwane mhlawumbe ngingavele ngeke ngenze lutho bengigqibe nje ukwenzela ukuthi isidumbu sami singadliwa izinja noma sinukele umphakathi powerful uyabona ngoba wayesekhala lesalukwazi ukuthi cha bantu abami lento nenza kimi ekugcineni kodwa isiqalekiso manje uyayiphupha le ngoma noma uyahlala phansi nje noma ubukisimo ukuthi vele kubuya ingoma nje yazi angazi mina la kimi ngingakubeka kanjani sho nje bahlonishwa kimi kwenzeka ngendlela ehlukile ngiyengibona abanye basebenzisa amapeni mhlambe bhale ephepheni anginayo ngishela ilodwa lisephepheni mina lokho wena elilodwa nje elibhale phansi futhi ngikhumbula ngelinye ilanga ngeke ngazama ukuthi ngiyabhala ngithi ngiyabhala iyona ngiyayibona lento ngiyayifunda kodwa manje uyicula kanjani hayi ngayiyeka kanjalo ngoba ngikholelwa ukuthi nje ingoma mayisifikile ngizokwazi ukuyicula futhi manje ngathola ithuba lokuthi ngibe ngedwa ilanga sikhona ukuthi noma kanjani khona kuzophuma khona kuzophuma mhlawumbe ke ngibuye kuwe futhi bhuti wami mfowaqembu mhlawumbe nginokunbuka ukuthi esikhathi esiningi aniperformele endaweni eyi1 niyashintsha indawo ukuhlukana wazo mhlawumbe lokho kwenzeka kanjani iPomoroy inesponsor noma kuya kusuke kunini emakhikini ngenxa yothando lento eniyenzayo cha hayi isponsor asikho isponsor sinaso mhlambe siyasincedwe nje mhlambe yimsebenzi mhlambe sinokuyenza ukukhipha ama CD kanje makuthi mhlambe kukhona la eshayeka khona njengoba eshilo ubaba umkhwanazi ukuthi bakhona baba banjengabaphathi bayasondela besincede lapho nalapho kunjalo ukuze mhlambe iqembu lihlezi lisemehlweni abantu nakho umkhwanazi futhi hlonishwa nokubona laphana ususebenze kakhulu nomalume uNjomani uMavula kuvaliwe awusuka amadoda ziningi phela ingoma esengike ngayibuka laphana kuma Yellow Bone ukhona Njomani kuyikhona ingoma le la nikhona nosondela kuye nibathathu kuye leyo ngoma le angisakhumbula isihloko sawo sithini ukhona uMavula kuvaliwe mhlawumbe nahlangana kanjani ibondini noNjomani ngiyajabula mawufika lapho kuleyo ndawo nyane ethinta uNjomani eqinisweni eliphelele njengoba ngeke ngayibeka ekuqaleni ukuthi sahadonzwa amadoda ngakithi asifaka endaweni ethile esibonisa nje indlela kodwa lokho kwasenza ukuthi indoda enjengomavula isibone ngoba ithema isibone yasikwazi futhi ukubona ukuthi yini eyenzekile nesiyidingayo ukuze kube ngcono kunalokho so kuthe bezodlala la eGoli uMavula ngawo 2014 2014 mase izohlangana la kusho ukuthi sixoxe njengangazi nokungazi ke ngaleyo ndlela sigcina sikhuluma efonini efuna amaqembu sizokwenza i-DVD bese ngiba elinye lamaqembu eGoli akalitholayo mase sifika lapha sesibonene ukuthi no man ndoda ngiyibonile umsebenzi wakho ngiyalibona futhi iqembu ukuthi liyakhula kodwa ngicabanga ukuthi la istudio isona mhlambe esingazange sibe mnandi ake sithathe chance ukuze lapho ngisebenza khona ngiyabona sadlala ke ngaleso sikhathi leso kuthema kufika isikhathi sokuba sikhiphe ke ama Yellow Bone sababela ke sasuka la sayeThekwini saya ngiso lesa studio lesa kasebenza kiso safike sangena khona ke safike samcela futhi ukuthi hayi no buti
yena akazangasho lutho ithini samcela ukuthi bhuti besingajabula ukuthi mhlambe ube ne voice yakho la ku Iphomo Recording Stars wasethi ngibenifisa ngene kuphi sasimnikeza ingoma ukuthi sicela ungene la kule ngoma yamayilobhoni from lapho ke saqala ke ukuqala ukusebenzisana noMavula nje okukhulu kakhulu engingakusho ngale yandoda kwaNjomani mhlambe mayelana nami yeah ngibone ngathi mina yangithanda mina straight uqobo lwami yeah the way inze ngakhona lo yamuntu omdala kakhulu kimi but indlela akenza ngayo nakimi nje unokuthi nje angifonele nje athi indoda awusafoni ngani uyabona ukuhlola uzoshaya nawo amahloni ukuthi le ndoda yafona kuyiyona indaba ngeke uzuyikholele ukuthi abantu abaningi babe nenkolelo yokuthi ngeke sifike kwi3 years sisebenza kodwa ngicabanga ukuthi namhlanje sisebenzisana naye for 9 years mhlambe ingoma ngizokunika ithuba mfowethu ingoma le nethi njengoba sihlangene ngoba uthi nje Mavula uyayishaya ingoma naye ebuye ethi hayi kodwa mkhwanazi uyayishaya ngoba le ngoma kanje nibhala kanjani ngoba uyabona ine space yabona le ngoma niyenza kanjani le ngoma le ingoma efana neliyana ingoma egodini yes thina masi siyenza eClubhouse sengiyikhandile ingayibeke ebandleni sesishiyela ama spaces kule ngoma ngoba sifuna ukuyidlala noSibanibani uzoqhamuka la aqhamukela ngiqhamukela aqhamukela yes ngenhlanhla ke yokuthi ke sisebenza nomuntu oyiliqhawe akudingi nanokuthi afike ezo practice nami sifike sidibane nje lapha e-studio ingoma ngiyibize ayibize siqhubeke siphambili akukho lapho engathi ikhona mhlambe hayi sithola isithuba lokuthi sizo practice cha mhlambe singafika sithole lelo thutshana lokuthi ayizwe ukuthi ihamba nje ukuthi ihamba kanjani ingene sisuka lapho se record ugagi bobona lobo mhlawumbe njenge kwiPhomo Recording Stars kukhona mhlawumbe usensana namanye amaciko akweminye imikhakha ngoba kunjenga Green Lovers Backvalley ke yasensana noNto Browns Black Diamond mhlawumbe kwiPhomo kukhona into njalo esingayilindela noNjomani naye uyancenga lapha noSaliwa ngayo ngizana lapho futhi washeshwa wangiphululile ngizothi nje mhlambe ngokweqembu lePhomo Recording Stars liyasebenzisana namanye amaciko kodwa mhlambe belingakafiki emkhakheni le eyethe ukwehluka esicathamiyeni kodwa ke kukhona insizwe yangakithi lapha engicabanga ukuthi mhlambe ningayazi naye umculi nje kaMaskandi impela nje lezi insuku nje sanokukhipha futhi na iCD yayo bathi uShebeleza iyona ndoda ke sike sakhona ukuthi ke ngifinyelele kiyo ngikwazi ukuthi kube khona ingoma esiyikaka nayo kuyilukhungane yakhe kuyi-album yakhe bese ngichaza ukuthi seke kwenzeka ngaba ingxenye iyo umuntu ocula uMaskandi ukuhlanganisa nje inhlanga ehlukene la esicathamiyeni ke cha bafowethu siyabambisana nje kuningi sivame masidla endlini zokusakaza sike sibuze mayelana nezinto zokuyigcoba mhlawumbe uma uyobheka lapha ejajini ngikhona zikhuluma nami iyasebenza lento insizwe ziyithinte ngayo bese ziyalapha noma ayisebenzi le nto kufuneka ingoma mawubhekene nejaji angeke ngibe nesiqiniseko sokuthi iyasebenza but into show yayo ukuthi uVaselina wona insizwa ziyawuphatha ziyawuphatha ngicabanga ukuthi bahlonishwa njengoba nani nizinsizwa niphuma ekhaya mina ngisazi ngoba ngizwe ngathi ngiphuma kwaGayimuthi mina ngokwazi kwenu ukuthi wenzani umuthi njengoba noGayi nenunike bani nje bawenzeni bese ngezalo kodwa ke engakusho ukuthi akekho umuntu othi mayephuma eyasamwe yokwenza ukuthile kakhulukazi uma uyinsizwa nje uphuma ekhaya uyenzizweni ezinye ayikho insizwe ephuma ingenayo inkolelo yokuthiza ukuthi ngifuna mangifike insizweni ngibe namandla kangaka noma ngifuna mangifike insizweni ngibe nalokho nalokho khona ke ngoba siwe siyikhulumela sisonke omunye uzomzwe ukuthi ayikho sidalo leyo nto asazi kodwa ukuthi ayikho sidalo ngoba yona yakhandwa yakuthiwa ikhona emhlabeni ngeke ibe khona ingekho kubantu mfowethu mhlawumbe kuthile kwakho kunaneza lokho akushoba umphana zona uyakholelwa nje wena ukuthi iyasebenza lento
Cha. Eqinisweni nje hayi ikhona. Yikho ke phela ngekwazi noma uyasebenza. Ayiphelele kabi yami ukuthi hayi ikhona sishangayo lapha kwaphumulo. njengoba ziwa ukuthi ayikho Lento uzoyifanisa nje njengokuthi mawuphuma njengoba uma usuku kuthiwa ziyawushaya emakhaya. Awuphumi induku zakho ungayichelile ekhaya. Phela kunjalo phela. Kuyinto nje ejwayelekile akusiyo umuntu mhlawumbe into ongazi ukuthi ufana uyizwe ifihle cha. Oh yeah. Insizwa ayiphili ngomthandazo nje. Kunalento insizwa wazi ukuthi hayi la into mayiqonde nomsizwa kanje kufanele ihambe lana la. Mhlambe sisase endaweni kanjalo endabeni yama performance ningena enkundleni. Mhlambe ukungena kwenu enkundleni ukumemeza komsindo kwabantu kukunlimaza kangakanani noma mhlawumbe kunikeza into ukuthi asenze kakhulu noma iyancindeza into ukuthi ngeke umuntu uyashaya uvathi ngeke sebememeza kangaka abo athuka agcine sebhika. Mhlawumbe kunina iba kanjani into yomsindo wenkulu abalandeli? Ngicabanga ukuthi le isiya ngokujwayela. Kungenzeka ukuthi mhlambe makunemembe entsha ishaya uvalo nje lokuthi abantu manje masiku kanjena kanjani. Kodwa thina njengoba sinesikhahlanyana sikhona emidlalweni. Hayi ngicabanga ukuthi sesikhule ngokwenele ukubhekana nesimo sokuthi umsindo ungakanani kanjani. Ngenhlanhla enkulu ke umsindo uzoba khona ngenxa yokuthi iqembu lingakanani. Ngoba phela lokho kufanele singakufihla ukuthi bakhona kweqembu yile likhandela lo msindo. Akuwona umsindo ovela wenzeke. Kufana noma futhi usudlala phezulu estage. Iqembu elizenzele ukuthi abantu abathuli balalele. Kodwa futhi mangabe lingazenzeli lona, hayi ngokuthi lizobathulisa. Kodwa ngale ndlela lizobe licula ngayo, ukhona ukuthi kushintshe ngisho umuntu mhlawumbe obedlela amponjwana. Umbona beka phansi into yakhe ethi animini sifuna ukulalela. Yeah. So amandla eqembu ke. Amandla eqembu ke la. Kodwa khona ukuthi umuntu use stage mhlawumbe abanye babhekelena uyabona ke lapho sekungokunye. Khandela umsindo ongenasidingo. Khona umsindo ukuthi sijabulele ukuthi kwenziwane stage. Khona umsindo ukuthi asinakile estage ukuthi kwenziwane. So umsindo masingena noma kanjani uzoba khona. Kodwa mase siphezulu wonke umuntu uzofisa futhi ukwazi ukuthi sithini. Yeah. Then futhi masiphuma umdlalo wethu sizokwenza sure ukuthi wonke umuntu uyawujabulela. Akekho umuntu ongezofisa ukuthi mhlambe benomsindo kodwa wokujabula. Yeah. So umsebenzi wethu thina njengamaqembu esiqhathamia sisonke nje ukuthi mawenzela into iqembu lakho make sure ukuthi awenzelile uyenza ngokuphelele. Uwenza ngokuphelele. Yeah. Kondlo mfethu ngiyaxolisa ukuthatha iside la. Yeah bhuti. Yabona iphumuro imangeke ngayibuka stage. Yeah. Ngiyayibuka mfethu yabo. Kodwa yabona mayiphuma. Yeah. Ngithanda ngathi ngingayilandela. Abantu mabephuma stage bese bayama ngaphandle usesiqedile. Yeke ibanjwe lapha ngaphandle Kondlo ibanjwe bonke yabona manje abantu basafuna babuyela kule game ball. Awusuka. Lamandla ngakani noma senza lapha asikwesa velaphi lamandla ngoba phela seniqedile ukusebenza imali seniyisebenzela. Hayi wabona ingoma iyinkinga yabona masuphuma amandla ke buye ngenye indlela sake sathi sirecorda le album yama Blesser sishaya ingoma yegodini lena ethi ingene wematatazela si recorda as ingoma yokugcina kwi album sesirecorde zonke sesifake yokugcina. Kwafika umunye ubaba estudio omdala. Yes. Ubaba uThanda Ndlovu wathi hawu bafana yes anilalanga nesuke khona zinafika la eThekwini anangalala kodwa senicula ingoma zu14 sizoshaya number 15 senicula ingoma ezu14 zaphelela ngizoshaya number 15 amandla sengakani wathathapi kanti sekubuyela amandla ukuthi sesaqeda so yabona mawusufinish vele mfethu uyazi la ukuba khona lento ukuthi saqeda manje nalapha ke kusuke kunalowo mfutho loyo ukuthi manje hayi siyaqedisa futhi sifuna vele nanokuthi masiphuma siyale wonke umuntu omunye acabanga ukuthi ake ngiphume nabo. Kufuna ukuthi kwesikhathi kwenzeke nakho lokho kuyingxenye yemidlalo ukuthi abalandeli baphume neqembu. Angeke sibalekele ukuthi ku wrong noma kukho wrong kodwa siyakwazi ukuthi kuyingxenye uma ubona iqembu liphuma stage ubona abalandeli bephuma omningi. Angeke kubalekele lokho kuyingxenye
bazwile noma khona ukabakuthandile futhi abanye basuke benayo inkolelo ngokulazi iqembu labo ukuthi iqembu lethu malisuke liphuma la siyazi ngaphandle lokwenzani. Hayi ngiyalazi. Dala bekwenzeka kanjena ke ngelisa isikhathi esiphambilini beke bekubangwe nje ukuthi sisemnyango. Sizongena. Athi umuntu mina ngifuna ukubona lokho abakwenza eminyango. Kuthiwa ngena ngaphakathi athi ngifuna ukubona lokho. Base ngena futhi ngaphakathi kuyoba ngomnyango futhi uthi ufuna ukubona lokho ngaphakathi. Mhlawumbe ubuya futhi kule ndawo nje leyo yama performance. Mangabe ubheka mfowethu ngibhekise nje kwena umbuzo mfowethu uqemba la. Mawubhekana kukhona mhlawumbe ukwenzelela mangabe ningaphumanga enombolweni. Bese mhlawumbe amaqembu lo15 nathi niyadlala lapha ayinangavela sidale enombolweni. Kukhona mhlawumbe bona ngadlanga zathi khona isipikile noma ugcobo noma nje cha shayiwe nje sipimbile. Noma sikezanga kahle nje ushula kunovaseni abaphathwayo lapha sicobanga kahle yabona simpubu kuyenzeka khona ubone ukuthi hey la ngidlalile kodwa hayi ngaphuma enombolweni mhlambe kodwa phela ke enye into ehambisana nenhlanhla asiba abantu abavamise ukuthi makungahamba kahle bese befuna ukukhomba abanye abantu siyayisikholelo lekutheni kumele sibuyele emumva ejimini siyobona ukuthi siqinisabe kuba abantu ke nje abantu abalandeli ngoba uyabazi ke abalandeli bahlezi beyikhulumela yibo abantu ukuqhamuka nezinkulumo kanjalo bekhala ukuthi ayi kodwa amadoda licolile uwandimoweni kodwa kanjani maveli kodwa nje impilo ke le ukuthi kufanele wazi ukuthi emhlabeni kenze kuwine kenze futhi uluze Nkondlo asikwazi ukuyishiya indaba yalapha eMsinga la kudabuka khona leli qembu lePhomoroyi kukhona umcimbi onokubungazwa lapha endaweni yasePhomoroyi ongaphansi kwegama likaMhlonishwa uSolomon Linda mhlawumbe ayinifakele ni pressure lento yokuthi umhlonishwa omkhulu kangaka edabuka endaweni yaseMsinga nakho nani senivele eMsinga phela abantu balindele ukuthi ngoba leqembu livele eMsinga kufanele kube khona okuthile okuhle sikulindela kulona njengoba ashaya ingoma yankulu umhlaba wonke kangaka nje ecula ngembubu mhlambe ukufika nje kulapho kuleso sigaba mhlambe umuntu akaqale bongele indawo yaseMsinga ngokuba neqhawe elifana noSolomon Linda okay othina esikhule singamazi kodwa ke ngenqaba yabo babosithole sikwazile ukuthi egcineni umlando wakhe siuthole ukwazile futhi ukuthi umlando wakhe ubuye uye lapha azalelwa khona ukwazi ukuthi ubungazwe usibongele futhi nezinsizwa nje zamaqembu onke lawa seMsinga ngoba angicabanga ukuthi bekulula ukubuya komdlalo weSolomon Linda kuba isikhathami eMsinga besifile kodwa ngenxa yensizwa zaseMsinga eziye zasukuma zama ukuthi isikhathamiya ziyasibuyisa emva kweminyaka ethile sesibonakala sifadalele kwabonakala ukuthi mhlambe lokho kusekungawenza into yesikhathamiya ibe nesasasa ngoba ngicabanga ukuthi siyenzile imidlalo nathi sikugodini nje siyenza khona lapha futhi ebemkhulu yaqala nomasipala wakithi wabona ukuthi manayi no izinto ngathi ziyenzeka so no babusithole uwabuya ke naye nomsebenzi omkhulu kaSolomon Linda okuyinto ke enhle futhi esijabulelayo thina njengabantu bakhona lapha kule ndawo yakithi kuyasinikeza ke vele incindezi kakhulukazi incindezi enkulu leyo ukuthi fanele siwine ngenkani thina lapha yabona leyo akufanele siyifihle thina kusifanele ukudliwa eMsinga kodwa masidliwe ke siyobe sidliwe kodwa mhlawumbe mawungasifica sicula uyobona ukuthi labantu bazama ukuyibulala impela ngoba bengafuni bangaphathi kwencindezi ngoba manje sinencindezi ukuthi kusekhaya ngoba lekufune makusi ekseni imphumela ibikhona ewakhombayo amanye amaqembu aseMsinga ngenhlanhla ke abesakhombeka ngenhlanhla abesakhombeka noma singewine number 1 noma singewine number 2 kodwa nje lawo mabhodi uma ngabe kukhona elinye lamaqembu akithi sisuke sazi ukuthi ukhona osimelile kwesisikhathi uthola ukuthi mhlambe singenile nje ngomnini ubona ukuthi cha kusho ukuthi kusetshenzisiwe kusebenzekile so nje ngempela yona incindezi leyo oyishoyo siye sibe nayo kodwa enkulu kunakho konke leyo ukuthi thina sisuke silwa ngayo yonke into esinayo
ukuthi siwine laphana makusehluleke kusehlule ngoba suke sidlala nensizwa esehlulanayo nazo engeke ngithi mayisingehlule ngoba ingehlulele ngakithi bese ngithi hayi angibonanga ukuthi kwenzakaleni ngoba vele isiyehlulana nangehlula naye yangehlula kusho iqalelo la sokuyilanga layo ngoba nami ngelanga lami ngiyayihlula futhi kanjalo nje kodwa nje umdlalo wona loya omkhulu esawujabulela kakhulu futhi wayiphakamisa kakhulu indawo yakithi nabantu bakithi nje ukuthi kube nento eyenziwayo enhle efana naleyana bayithokozela kakhulu ufakazi balokho indawo yakithi eMsinga izindawo ezasuke zakhula kwaziwa nje izinto esibhedayo kodwa abantu ngisho ungabuza abani bawofakazi imidlalo sebeyidlale lapha eMsinga akukho nodwa kubaphazamisa ubusuku nemini okusho ukuthi sizimukele manje ukuthi sizokwenza izinto ezinhle mhlambe ngiqondise nje nawo umnyumbuzo ovukayo sakhuluma ngayo indaba enkulu yaseMsinga naneqembu elidabwa phansi eMsinga ngonyaka ka2024 mangaphosisi niyena nominated kuMasatma mhlawumbe lokho kwakusho ukuthini kuwe njenge leader nje yeqembu nathi kuntshelani ngeqembu selilonke nje amandla mhlawumbe nawo kuthi nje uma nominated nivela lapha eshashalazini elikhulu kangaka kwaba into enkulu kakhulu babumkhonza lokho kithi kwaba into enkulu kakhulu ukuthi sinominate kuMasatma nokuyumlando ngoba kahle kahle mawucula isicathamiya noma singesho ukuthi usufike egcineni kodwa nje ngokwala ezweni lakithi eSouth Africa thina sisuke sesifana nabantu abafika egcineni akuvamile ukuthi ungathola iaward engaphezulu uthula isicathamiya engaphezulu kwale njengale engaphezulu kwale yaMasatma mhlambe uma ungayithola usungaya le kwamanye amazwe lapho obabushabalala babuya khona nendondo zomhlaba so kwakuyinto enkulu kakhulu futhi nje nasekhaya eMsinga abantu babekujabulele kakhulu ukuthi iqembu lePhomoro Golden Stars selihambe laze lafika kuleli izinga so sasikuthokozele kakhulu sikujabulele indeni iqembu kwakuyinto nje enhle esaswela wona amandla ukuthi sikwazi ukuyibungaza nje impela ibe nomcimbi wayo mhlawumbe ngingakuphazamisa isikole kancane kunenye indaba esavuka la into zama award uke wabonakala futhi nithola indondo yani Best Song of the Year kwi-Niscathamiya Music Award isipho ama-SIP ama-SIP yes lapho ngicela ukubonga kakhulu kubabukeli nabalaleli nje bomculo wegodini nabalaleli nje ke mhlamba abathanda nje iqembu lePhomoro Golden Stars ngaphandle kokuthi abalandeli bePhomoro Golden Stars kodwa nje ngiyafisa ukuthi abantu bakithi bazo ukuthi into abayenza kithi ngaleso sikhathi yabankulu kakhulu ngoba kwangayiwona amandla ethu kodwa kwaba amandla abo akwazi ukusiphumelelisa ukuthi sitholele yandondo kusho ukuthi bakwazi ukuba neqiniso kithi basimele ukuthi sikhona sabona nathi futhi ukuthi hawu kanti ngoba sigruphiwe namanye amagroup amakhulu futhi nakho kodwa siyakwazi ukuthi abalandeli bethu basiphushe sathola indondo so kusho ukuthi sikhona emculweni esicathamiya namanje ngifisa ukusho nje ukuthi sibonga kakhulu futhi asikhohle ukuthi niyasithanda noma ingqinamba zikhona esicathamiya sizohlezi kunjalo namhlanje lona kusaseluya kodwa singasilahli siyawuthanda umculo wesicathamiya siyasithemba futhi ukuthi nani ngelinye ilanga la nihleli khona nisemakhaya nizoqhubeka nokusupporta njengeqembu lePhomoro Golden Stars kunjalo ximba mfowethu bhuti omdala la mfowethu ngifisa singene lento yomculo kaChothoza mfana lo mculo unokudlalwa ebusuku isikhathi esiningi unokudlalwa ebusuku uphinde udlalwe ekseni kukancane mfowethu uthi ulalele imisakazo ngokuhlukana uthola ukuthi emini sekudlalwa umculo wakithi lo wesicathamiya mhlawumbe mfowethu ungathini wena lento uyibuka kanjani mhlawumbe kukhona nokufisa ukuthi awu ake kudlalwe nje umculo wethu ngo5 intambama abantu sebebuye ematohweni yabona mhlawumbe ungathini lapho yona le ibhlungu kakhulu ngoba ngiyabuka nje ukuthi kahlahle umculo wethu awunakiwe kahle kanti mawuzothi uyabhekisisa uwona futhi oyimpande zomculo ngoba mawuthi uyalandelela nje abaculo maskandi ogospel nje abantu abaningi abangena emculweni uthi mayekutshela ngomlando wakhe
akutshela ukuthi uqala usuqale ngesicathamia yabo kodwa sona futhi lesi singanakeyiwe yona nje into ebhlungu kakhulu ngoba umculo omkhulu onomlayezo futhi onamandla kodwa futhi awuphakele kahle ebantwini ukuthi bewulalele Baba Nkwanazi Ba. ngena lapha mfowethu umculo wesicathamia udlalwa ebusuku uphinde udlalwe ekseni mhlawumbe wena ngokubuka kwakho mfowethu lento inlimaza kangakanani okanye ningafisa ukuthi nithola ithuba kangakanani kanjani la emsakazweni uyabona ngokwesifiso sethu especially nje manje sinento yokuthi isicathamia sesingene kubantu abasha yes thina nje kwagodini njengoba sesithi soyifaka ivava fumje ngoba sifuna nabasha ngoba izinto ishintshile uyabona manje ngithi ngoba manje sifuna ukungena abantu abasha abakwazi ngempela ukuthi abantu behlale kuze kuyoba sebusuku noma abantu bengalali ukuthi entathakusa khona kuzwakali kodwa ke amandla asemhlabeni abantu awalingani kusho ukuthi asikamtholi thina umuntu onamandla othanda ukuthi isicathamia thina siseyimfakela nje into ukuthi ayibafakeni sivalele isasikhala mina ngikubuka nje ngalokho nje ukuthi kuvalwa ngathi isikhala mhlambe mangasavalwa ngathi isikhala kufanele ukuthi sibe nayo nje nathi uhlelo olusemini nje kwaba mhlambe futhi sitholakale nje enhlelweni zonke zemisakazo njengengoma zonke nje ukubone ukuthi hayi bekuyisikhathi esithile kodwa idlalile ingoma mhlambe isicathamia lokho nakho kungasenelisa ngoba ngiyacabanga ukuthi futhi nathi kungasinikeza indlela yokuphila ngoba siyathunywa hambani endaweni ezithize register umculo nikwenze kanje sikwenze lokho kodwa egcineni ngenxa ukuthi lo mculo awudlalwa kulezi indawo ezokwazi ukuthi egcineni sithole okuthize bese sigcina futhi sisele nje nokuthi siregistrile kodwa sithole lutho uyabona kuyawulimaza leyo nto leyo manje leyo nto leyo iyona nto ngempela efike isishaye kakhulu iyasishaya kakhulu kodwa siyacabanga ukuthi ngelinye ilanga njoba ke washo ngapha uNtotana ukuthi umculo lo uyizimpande zayo yonke imculo ngoba lana sisuke sisebenzisa nje amazwi ethu singafaka insimbi akufakwa insimbi uyabona so lokhu thina sisuke sikusho singajika futhi njoba ngisuke ngikusho nje ngogodini ungakufaka futhi insimbi kukhulume ngalendlela futhi ukukhuluma ngayo kodwa kube nezinsimbi uyabona uzo omunye umuntu esengoba sekunensimbi kube ngazathi kusha kanti cha ngithathe yona ingoma yama blesser futhi ngakhala ngawa ama blesser uyabona ngithatha le ngoma ngase ngifaka nje insimbi abantu sebethe umkhwanazi le ngoma yama blesser uyivusa phi kade yabakho ingoma bathi ukuthi ayinansimbi Nkondlo mfowethu cishe funa ufakazi wami sesibabone kaningi iPhomo Recording Stars endaweni eningi ezihlukene nomswenko futhi ongafani ohlukile mhlawumbe kuleyo ndaba umkhwanazi ngiqale nje kuwena njengomuntu oyilid leyo ndawo leyo empahleni nenza kanjani kune outfit mhlawumbe yomcimbi thizeni noma kunomuntu othi cha gqokani kanje mabe no perform mhlawumbe emshadweni ngiyakalekisa mhlawumbe ngabe niyo computer gqokani kanje kwenzeka kanjalo into ezempahla la empahleni akwenzeki akekho umuntu engizothunga phambili kulokho kodwa nje kuyekube ukuthi mhlambe sendaweni ethile sizosebenzisa kuphi bese sithi asisebenzise khona kwesinye isikhathi ke njalo mhlambe enyakeni lokho lisuke likwenzile iqembu ngoba umculo wesicathamia awuwona umculo okwazi ukuthi usebenze uhole njengomkhwanazi yabo uhola kamkhwanazi ukuthi kufanele kube bahle labantu beqembu ngoba kusho ukuthi esikusebenzile thina njengeqembu ikhona okufanele sibonakale ngakho ukuthi okay iqembu like lathola ukuthi nanti selishintshile ligqoke kanje kanti bese lilazi ligqoka kanje so kusho ukuthi unyaka nonyaka yenze kuthola ukuthi ayinkulonyaka mhlambe sizoshintsha iskipa sesifake esinye ngonyaka ozayo futhi mhlambe siyashintsha iskipa sifake esinye nini uzobona mhlambe sesishintsha isudu noma isudu kungeyo into eshintshwa njalo ithi kuthatha isikhathi kodwa nje kuhambe kwenzeka ukuthi isudu sishintshile ayisafani naleyana kade nisebenzisa so ngizama ukusho ukuthi lokho kusuke kusemandleni ukuthi iqembu lisebenze kanjani lazuza ini iyakwazi ukuletha ineqenjini leyo nto
Mhlawumbe mkhwanazi njengoba nila igoli bafowethu ikhona indlela yokulekelelana mhlawumbe kwezamathuba omsebenzi mhlawumbe nabadlali nabo eqenjini noma nishanje ingoma ongasebenzi akavuke yofesa ebona ngendlela yakhe kodwa thina sifuna ukuthi ngelinye ilanga sibuyela sishaye ingoma. Impilo yesicathamiya inzimanyana futhi. Impilo yesicathamiya inzimanyana kodwa engikwaziyo ngeqembu leGoli ukuthi ukubambisana kukhona. Ukuphilisana kukhona. Ngoba njengoba uhleli la angikwazi ukuthi fika eThokoza ngingakwazi ukuthi ufike kanjani ngoba usebenzi. Uyabona? Kodwa iClub uyayithanda. Kusho ukuthi kufanele ukuthi iClub ibuke ukuthi ufika kanjani. So ukuphila komuntu ela eGoli usuke ezozamela abantwana bakhe. Kodwa ngokuthando lokuqoqeka bese ethi ngifuna ukuqoqekela kwaGoli. Ngicule khona. Njengoba engakawutholi lo msebenzi kufanele ukuthi thina njengeqembu sibe nendlela yokuthi simbalansisa kanjani. Kodwa asikwazi futhi ukuthi engaphila impilo ezobukwa yizo ukuthi cha uphila kahle ngoba ayikho into yesicathamiya ebambekayo. Yabo into yesicathamiya yethu sonke ngingathatha imali ngithi nginikuza iqamile u50 rand. Ngisathi nginikuza iqamile u50 rand iqhamuke mhlawumbe uMadanona athi hayi why nikuza iqamile u50 rand angimina nenginika. So kusho ukuthi manje leyo nto isizokwenzani ukuthi siba nendlela nje ukubalansisa ukuthi okay umfowethu lo siyazi yena isimo sakhe sikanje okwanamhlanje sikhave lapho sikhava khona ngelinye ilanga naye mayethi hayi namhlanje ngiright asijabulele khona lokho uthi into right ugijima wazile ugibela ufike epracticing sikujabulele khona lokho kodwa kuwumsebenzi weqembu ukuthi imembers zeqembu zihlale sijabulile ukuthi amandla asuke singenawo ukuthi ungathi hayi wena uneka bani ugcina thina mhlambe kulabo abasebenzayo nomunye ethi asilekelele nobani laba basebenza sekuyibo mhlambe laba bayifaka izandla emakhukhwini ukuthi asilekelele nobani ukuzobani sizohlezi sikahle nabo. Iyona ndlela ke esisiphile ngayo nje sicathamieni ngoba noma ungayithola manje ake nginje mhlawumbe ngathiwa manje iGoli nithole 20,000 uzwe kuthiwa ayinansi iGoli mhlambe iyodlala mhlambe eNewcastle abayinikeza u20,000 umbuzo oqala nje isaphethe u20,000 mayifika eNewcastle yabo iGoli nayihambe yaba amakhumba amabili yabona imali namakhumba amabili eNewcastle. Uyabona ukuthi ungayithola ukuthi lapho eClub iseyiphethe emalini mhlambe seyiphethe mhlambe u5000 ekhukhwini. Yabo lo 5000 ekhukhwini osuse sikhwameni seClub sekufanele ibheke idingo zeClub futhi mele behle phambili masifika futhi lana siyadlula suke eThokoza siyodlala eAlex imali njalo esebenzayo la dlala khona siyajoyina siyeSoweto siyaphika kuphi kuphuma imali cabanga ke makuthiwa ke iwina ayikho cabanga ke makuthiwa iwina isabona star so ingakho ubona nemidlalo nje igqoza ingadlali iweekend neweekend ingoba senzela ukubalansisa isimo sokuthi singagcini sesidlala samaqembu sesishoda ngoba phela ekugcineni sidlala nje siyadlana siyadlala angeke udlile kathathu ukulandelana ube semidlalweni futhi okwesi4 angeke lapho kuyaphika kodwa mangabe kune gap yokuthi khokha umoya kuphinde kube ne gap ukuthi khokha umoya bese siyabuyela emidlalweni kusho ukuthi sisangakwazi ukubuya kodwa masizothi kulomgqibelo siyadlala udliwe ngaloya siyadlala udliwe lo uzothi ayake nabe emadoda mhlawumbe ngomkhonazi ukubuya nathi indabeni kumuntu mhlawumbe nje onesifiso nothandayo iPhomore Golden Stars mhlawumbe ofisa ukujoin nenze njani uyakwazi ukuthi afike kunina ayikhalele okanye kuba yiqembu noma oyedwa eqembini uyaphuma afune umuntu ocula lese mhlawumbe naye umuntu ozoshaya ubhesi ininzi uyifuna ukuthi yazi masingathola umuntu ozoshaya ubhesi naye nenze kanjani akafuni umculi wafuna phela uyilayile umfuna namhla uyodlala akafuni umculi uyayifikela eClubini akangakwenza yena umuntu ofuna ukuzocula kuyiPhomore Golden Stars mhlawumbe ngathola inombolo zami mhlawumbe angifonele
baba umkhwanazi ngicaze bengifisa ukuthi ngibe umdibi neqembu anginawo mina amandla okumtshela ukuthi hayi khulileka usumdibi neqembu cha woza ndoda insizwa ikhona uzoyichaza wena inkulumo ensizweni khona uzothola nemibuzo futhi ukuthi yini ekulethela uyabona yini ekulethela ngabe uzelana ngoba mhlawumbe wake walibona leli qembu uma ngenzeka uqhamuka iqembu elingcono kunegodini sokwenza njani imibuzo ekufanele uyithole leyo uma usufikile ungayitholi kimi uyithola ebantwini ukuthi yini ekulethile ucabanga ukuthi mhlambe wena uzokhona yini mhlambe sokunika itest nje sithi hayi awusuke nje uzofika uhlalela usibuke wena ujabule angithi ujahe kwena upractice ujahile ujahe upractice uthi afika kuthi ahlala lapha sibuke kanti kutestwa wena ukuthi uzokwazi ukubekezelela isimo esithile eklabhini angithi sizokubona mhlawumbe uzoza kanye okwesibili uduyeza okwesithathu usufuna ukuthi hayi wemkhwanazi kulokho hayi ngifuna ufike ngijime bese ngithi mina woza befike laba bethi hayi mana lapho udikile bethi yambona wayengezile ukuzocula nasi sineke siyafuneka la eqembini lePhumuroyi bakhona oswenka mhlawumbe noma nobuhle mhlawumbe komama la benobabona begqoka bayagqoka bePhumuroyi ngathi 200 ohlangene bafana nje neqembu mfowethu bekhombisa ukuzoseka iqembu lapho mhlawumbe kukhona ovelayo lapha komama mhlawumbe udlala nobuhle ngapha insizweni khona yeke isudu yeqembu ifaka isudu kanokusho kasweka hayi cha lapha hayi bekusazoba yimi nje bekusazoba yimi nje bengisazoswenza kodwa cha eqinisweni ephelele hayi besingakabi nawo unobuhle kubalandeli laba besimame besingakabi nawo futhi usweke insizweni eculayo so nje kwagodini besiseyiqembu nje lingakafinyeleli kuleso sigaba sokuba nabantu abanothando lokwenza lo msebenzi mhlawumbe singakasunje kule ndatshana yabantu besimame neqembu mhlawumbe mangathi waba umkhonasi kufika umuntu wesimame noma wesifazane othanda ukucula nani ningakhona ukumukela njengasedumbe mangaphosisi ni Rainbow Nation noma yi Rainbow Nation kukhona intombazane lapha eculayo isicathamiya so mhlawumbe kuyiPhumuroyi into enjalo iyenzeka noma mhlawumbe singayilindele noma ningaze nje nibe nayo uhlelo njengalona no asikaze sibe nalo umcabango mhlambe ofana naloyo ngoba asikaze sicabanga ukuthi mhlambe kungenzeka kodwa mina njengami ngeke ngacula mina nomuntu wesimame eqenjini bengeke ngacula kilo la ngasemahlabathini ngeke ngacula nomuntu wesimame okusho ukuthi kuyinto ekhona eyenzakalayo ukuthi abantu besimame bayacula sesike sibabone la ngaba masiseThekwini sayifica nje impela izingane lapha nazicula ezinye ziyiclub zamantombazane ezinye icula nabo abafana kodwa nje ke uyawazi umsebenzi umthwalo wensizwe insizwa zokutshelela elinye igama ungakusho nje ukuthi hayi cha nanga usisi uthi ufuna ukuzocula nathi khona uyokutshela ukuthi ayingeke isalo ngeke isalo ngenxa yani yokuthi vele yaba inkolelo yokuthi lento le umculo wamadoda uzoya kiyo nalomculo lo welikhungane kaMaskandi nje kanje umculo owaziwa nje umculo wani wensizwe kodwa kwaya zangena intombi sababona zangena ngendlela ethile zafuna ukuthi zibe izintombi zodwa ngaphambi kokuthi ziyoyigaxa insizweni njoba ngisho ukuthi ngapha ngenza seThekwini sokufica intombi zicula kodwa manje usuyayifica futhi icula nensizwe kodwa isikhathi esiningi kuvamise ukuthi kuba amaqembu asakhula khonje mfowethu but selithambeme manje selizwe umuntu awendoda isikhathi mfowethu sesiya ngokusiphelela kodwa ke sizocela la mhlawumbe baba umkhwanazi mhlawumbe usinqenqela abantu kulolu hlelo mhlonishwa lolu hlelo sikholwa ukuthi lizokuphusha lo mculo kaCothoza Mfana ngikholwa ukuthi into mayilokhu ivela ebantwini ngalendlela yesimanje njengoba ekhona ama podcast athinta eminye imikhakha ngoba sekukhona ne podcast kanje ithinta lo mculo wesicathamiya ngikholwa ukuthi izolekelela kakhulu mhlawumbe ungathini uma ungasinqenqela nje abantu bonke abakhona asebesondele eduzane ukubatshena nje ukuthi bafowethu kuyaphileka la mawulandela lo mculo kaCothoza Mfana
Cha mina engingakusho nje kubalaleli nababukeli bohlelo. Yeah. Ukuthi bafowethu usekeni lo mabona kude. Unjani? Nuseke ngayo yonke futhi indlela yokuthi niseka isicathamia ngoba ngesikhathi nuseka nini niseka thina nizobe niseke nawo. Nkosizwe. Kanti futhi nathi ngokuthi niqhamuke niseseke nizobe futhi nisikhulisa. Unjani? Ngicabanga ukuthi ke emakhaya sekuyithuba lenu ke babukela ukuthi nani ke nikhuphulele umculo wesicathamia ngoba eqinisweni eliphelele thina njengabaculi asilutho ngaphandle kwamandla enu. Ngakho nje yonke into cishe thina esizamayo sisuke siyenzela abantu. And abantu base South Africa ngifisa ukusho lokho ukuthi into yakubo bayayithanda ukuthi nje mhlawumbe umculo wethu wesicathamia umculo abangakawunaki kodwa mase beze bathi bayithanda ama artists amaningi la eSouth Africa aphila impilo ephezulu kakhulu ngendaba yani yabantu balakuleliswe. So nathi siyacela sisicathamia ukuthi silekeleleni ukuthi lo mculo uyephezulu. Siyacela futhi ukuthi podcast le nikwazi ukuthi bafowethu ni support ngayo yonke indlela eningayisupport ngayo ningene lapho la subscribe bakhona ni subscribe la ku like bakhona ni like nikwenze konke bafowethu abasuke becela bafowethu ukuthi bekwenze. Siyacela ukuthi lokho kwenzeke ngoba ikhona ukwazi ukuthi kusikhulise nokukhula kwalo ikhasi leli ngoba bekukhulisa futhi wona lo mculo wenu nithi niyawuthanda nathi thina amaqembu ene nithi niyawathanda bese ngithi kini bafowethu singajabula ukuthi bahlonishwa le podcast lena ingathi mayiba namandla iwushiye lo mculo ngoba ama podcast ayaqhamuka angene kithi agijime nathi umuntu lapha mhlawumbe emkhonza agijime nathi lapha emgwaqeni agijime nathi lapha emgwaqeni uthi nayo izinto zithi gaga bese kushiya uyacabanga manje uthi yathi nama artists angashesha ngifakela imali manje ake bemo umkhonazi kancane so siyajabula mfowethu ukuthi impela nani bafowethu nikwenze njengoba nikwenza ngothando lwenu nangendlela ezinikele ngayo siyabonga kakhulu konke lokho ukukhulu ukusuka nje la suka khona sibizwe nathi nje sibona ngathi singcono namhlanje awubheke ehlele endaweni enjani zika mina siyabonga kakhulu abumkhwanazi nje sicabanga amazwi akho lawo washo yahlaba hlosile futhi anedumela. Siyabonga kakhulu nje nokusincencela nakubabuke nakubalandeli benu ukuthi bengakhohlwa ukulike abe subscribe be comment. Mhlambe uqhubeka phambili asukho mhlawumbe imemezelo eninazo njengeqembu mhlawumbe nifuna ukuyiphakamisa ngaphambi kwasizogoqa uhlelo. Mhlambe yazi khona engayiphakamisa iqembu lePhomoro Golden Stars ngomhla ka9 lizoba semahlabathini 9 September 9 August. Okay. Lizoba semahlabathini lapho lizobe liyodlala khona liyonandisa khona emshadweni. So abantu balapha emahlabathini kwaceza esigodini sakwaNhlongo sizobe silapho kwaButhelezi sobe siyojabulisa nje abantu singadibana khona ngomhla ka9 bese kuthi ngomhla ka29 August iqembu lePhomoro Golden Stars lizobe linomdlalo lizobe libekile lapha eThokoza. Esingancenxa kakhulu ke abalandeli ukuthi mabaphume ngobuningi bezosupporta iqembu lePhomoro Golden Stars besupporte umculo wesicathamia behambe bevakashele amaqembu abo ngoba amaqembu abazobe lapha eThokoza wonke amaqembu azobe lapha eThokoza ezocula ngaphansi kwegama lePhomoro Golden Stars. So simema nje wonke umuntu ukuthi ebe khona kuloya mdlalo kuyobe kumnandi kuyobe kukuhle kakhulu. Mfowethu mhlawumbe akukho ngakusho mhlawumbe futhi sesigoqe nje mhlawumbe ukukhuluma nabantu cha nami ngizothanda ukungena la ukuthi abantu emakhaya babukele emakhaya abasondeni impela lapha kule broadcast ngoba cha senginami sengeke ngayibuka nje before ngizoze ngifike la cha ngayibona nje ukuthi cha kukude la akusayiwa khona ngoba uyakhona ukuzwa izinto eziningi nje yabo ngesicathamia uyakhona ukuthola ukuthi mhlawumbe eThekwini kwenzakalani ngoba ngiyabona niyakhona ukuthi nishaye namafoni nithola ukuthi eThekwini kwenzakalani indawo nendawo yabo. So i-social media sinamandla esikhathini samanje kakhulu ukusondela kwabo kwi-social media umculo wethu uyakhuphuka
nokwinto esiyifisayo inhloso leyo. Mhlawumbe sesikhoqa mkhonazi imfaliswano weqembu mfowethu itholakala kanjani? Mangabe ukuthi khona okudingayo kweqembu kuyatholakala khona eqenjini ngoba isikhathi siningi ke izinto ezifana nomfaniswano izinto esiphatha thina ngesandla kukho stories singathi hambe isitolo esizofika ukuthole kodwa nje la sisuke sikhona sisuke sikuphethe izinto ezitholakala kithi uyathinta noma ubani nje member yegodini uyakwazi ukuthi uyithinte kodwa mina ngiye ngitholakaleke nami ucingweni lami ngiyatholakala kanti futhi nakhona ku Facebook mawungenile nje wabheka ukhetho wakwamkhonasi uzokwazi ukuthi ungithole uyabuza uyayithola inkulumo mhlambe kwesisikhathi ungene lapha epage lele kuyane Phomo Recording Stars uyakwazi futhi ukuthola ukuthi ukubuze ugcina ukuthola okufunayo okanye ke nje noma ngabe yiphi indawo yesicathamiya ekumenyezelwa kiyo uyakwazi ukuthi uhlangane nokuthi nawe uthe ngicela ukuthile kamkhonasi noma kwegodini ukhona uzoqhamuka kutshela ukuthi nayi indlela yokuthola. Usalisa ushiya inombolo vele manje sesiyabona. Cha mina ngiyatholakala ke ku 082 863 7670 inombolo yami ke leyo cinga engitholakala kiyo uma ngabe nje kukho into edingayo noma ufisa ukuyazi ngeqembu kanti iqembu lePhomo Recording Stars iqembu eliqashekayo nje ubona semahlabathini nje kuyikho lokho engikusho ukuthi iqembu eliqashekayo siyaxoxa asiduri kodwa nje ke siyalekelelana ukuthi sikwazi ukufika emcimbini wakho ngoba asikwazi ukuvele sithelekele singenayo indlela yokuthi sitheleke kunjani. Qemba awasale naye ishe yakhe mfowethu soba nenkinga lapha ku comment section baya comment okazi bazothi understand ukuthi uyisimanje simthola kanjani share number mfowethu bazosho mhlawumbe nilomhlobo nasey'nkundleni zokuxhumana utholakala khona bazomhlobo cha eyami ithi 066 071 0324 066 071 0324 mhlawumbe ku Facebook TikTok awuthola endaweni enjani ku Facebook ngu Sibusiso Simphiwe Ximba ku Facebook ku TikTok ayangatholakala ku TikTok Nkondlo ngaphambi bazivala silibala into enkulu asibange sisabatshela abalaleli ngomdlalo esibenawo ngomhla 18 July eDumbe sokuphila emagameni podcast ngisale semphethe mfowethu sale sophetha mfowethu no wengane kwethu lapha samemezela umdlalo wethu owawungeMandela Day endaweni yaseDumbe kulowo mdlalo loyo wahamba kahle kakhulu abaphumelela ke kwaba uSonkondlo lapha ufeza isithembiso Khondlo ingane yeSelimathunzi edabuka lapha endaweni yaseDumbe emaphayiphini wawina imvu kulowo mdlalo loyo bese kuthi okwesibili kwaba uSibonelo Hlophe umfoka Hlophe naye futhi ophinde beingane yayiSelimathunzi usho ukuthi iSelimathunzi yayizozifunda ingane yayiSelimathunzi wayewinela naye ke imali eyayikhona ngalesi sikhathi so ke sizazama indlela yokuhlela ukuthi siyoba nabo la ngaphansi kohlelo babumkhwanazi singilungisele asibaleke inkosi yami angithi manje singosonkondlo lokuthi sobe noma kukhona esikwenzayo okungaphansi kohlelo siyake sifisa ukuthi abahambe phambili kulo mqhudelwano sikwazi sikwazi ukuthi sikhulume nabo so sizohlela nomfowethu nodade wethu ukuthi befike la ohlelweni kanti ke mina ubafana wakandla ngamandla sibongo bafowethu ngiyacela okwakho nje ungakhohlwa ukusubscribe ulike usifollow lapha ku Facebook uTikTok ukhona nawo ukuphila emagameni podcast bafowethu inamba yami yocingo 0664304500 0664304500 ayi ngoba ngigagamela ngiyimbongi ngishiswa amagama mhlawumbe nami nje ukugcizelela ungakhohlwa ukulike ucomment uyasubscribe bese uyashare na ku Facebook wenza into efanayo kanti mina nguthuba the first and the might ku TikTok ku Facebook uThixo Sonkondlo usengasesha futhi uthi uNkulunkulu oSonkondlo inabe engitholala kuyona 064 01 00623 inkondlo ifika kumina njengesiprofetho yingakho ngikunika ikhambi singakafiki isiphetho uthuba the first and the might danko asba